Ejele iKhosi Mampuru yelinye lamajele leziboshwa ezithathwa njengeziyingozi. Kuningi-ke okwenzeka kuleli jele okufana nokucijwa kwamakhono eziboshwa. Ezinye iziboshwa zakuleli jele sezikhande amasango kanye nezimoto imbala. I've learned a lot here in this department. I've learned a lot, so much so that I'm even currently now, I'm having a partner who is outside doing the very same thing. Mumva nje kubonakale uDokotela Nandipha Maguduma eziphaqulile nokuyinto equbule imibuzo eminingi ebantwini bakuleli. Kuleli jele iKhosi Mampuru kunendawo yokuzicwala nokuziphaqula nokuyilapho ezinye zeziboshwa zisebenza khona. Ukusebenza la esalon kungenze ngaba neskills ekade nginaso mangifika la ngaphakathi. So ngaba neskills ukuthi yazini if ngayenza lento ngizoba nekusasa eli right because i-criminal record akukho izothi ngathola umsebenzi kanjalo. So kumele ukuthi kube mina ozenzela ibusiness ukuthi ngikwazi ukuphila. Umnyango zokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi kulelizwe ziningi izinhlelo ezifuze lezi. Ziningi izinhlelo esinazo kwa correctional services. Sinamaplazi, sibe nezingadi, sibe nama-workshop, konke esinakho kungamakhono abantu abangathi bazihlomulele kuwona. Ingakho sithi nje abantu mabasondele bazobheka ukuthi senzani sibambisane. Lokhu-ke kuphendule imibuzo eminingi ebantwini bakuleli abebenayo njengoba bebecabanga ukuthi abantu ababoshiwe abahlinzekwa ngesikhathi sokuziphaqula nokwenza imisebenzi yamakhono.